So uthi ke umuntu njoba ethi ke umuntu akafi, umuntu ulandelwa izono. Uthi mahambe befika la kubhekwa khona yonke into la okwenzeka khona zonke izinto okungekhona la emhlabeni, the physical world. Uthi into eyayenzeke ngesikhathi ulandelwa izono, akekho umuntu okuchazayo ukuthi wena unasono sini. Akekho umuntu okhulumayo ngawo ukuthi wena wenzeni emhlabeni. Uthi konke uyibonela wena. Uthi kuphela nje uJehova yathi wena ke into ozoyenza uzohamba uye lapho. Uyambona, angithi wena ufuze lesa silwane. Uma ufuze inja uzohamba uzozalwa yinje emhlabeni. Bazokuphelezela abakuphelezelayo uyongena kuphi emzimbeni wani wenja uyozalwa khona. So mawuse ungene kulomzimba wenja, isijeziso sakho leso ukuthi ngeke uze uyikhohlwe ukuthi ngiubani. Uma ngangiwunothando, uma ngangiwudlamini, ngizozazi ukuthi ngiyinja nje. Mina empeleni ngudlamini. Ngilokhwe ngibambeke emzini wani endlini yani yenja. Ngisenjeni kodwa ngiyubani? Ngudlamini. Uthi ke uboyibuka ke mntanami leso zinje enjalo. Uma inja iwumuntu uzoyibona ngani? Mayikhonkotha ubokuthule nje igqolozela ibuka. Uyibona ukuthi izokwenza njani. Uthi mawuyibuka leyo nja ngesikhathi uyikhonkotha ungabaleki. Uthi ivela ikhwica umsila, ibheke ngapha, ibheke ngapha, inamahloni, icabanga ukuthi uyayibona ukuthi yona inja nje udlamini lo. Inalawo mahloni. Uthi ke ikhonkotha ibhekele isuke lapho ikuflathele ihambe kodwa ikhwica umsila. Inamahloni ukuthi uyibonile. Kanti wena usuke uyibonile inja nje ikhonkothayo. Awuyiboni. Isijeziso sayo ke leso. Somphefumulo wakho umuntu. Uthi ke uyangibuza ukuthi mntanami inyoka inawo yini umuzi? Inayo yini indlu? Ngithi mina ihlala emgodini. Athi ke inazo yini izandla? Ngithi mina angazi ngibona izandla zenyoka. Nakuma reptiles nje onke nakuyilokhuzana. Angazi ngibona izandla zenyoka. Izandla ngiyangibona ibankwa nani. Bese ethi mntanami inyoka inazo izandla. Njengoba inyoka ingenazo izandla, uthathaphi umuzi? Ngithule ngamphinda. Athi ke mntanami inyoka ilinda igundane. Limbe umgodi walo. Liyothi ngaqeda ukumba umgodi walo lishaye ngophoyizeni bese liyangena iyohlala. Uhlale yona inyoka kulo mgodi wegundane. Uthi ke ngithi ke mina zonke inyoka endelwa igundane. Mina umqondo wami kufika ukuthi igundane ingani lincane nje. Amagundane athi ilwane nje igumbayo. Nalezo inyoka ezinkulu makufanele ziyohlala emgodini, ezinye ezihlala emgedeni. Makufanele mayibona isilwane isithize, lezi zilwane the burrowers egumba ilokhuzana imgodi. Liyahamba libuke uqede lo mgodi selushilo ukuthi selitshelile lona ukuthi indlu yami ke leya. Uthi yona edaqade nje leso silwane shaye ngophoyizeni ngene kuhlale khona kuyinyoka. Uthi ke nalabo bantu ke abaye bathi mabebona umuntu akhumuzi wakhe bathi awusoke sibone ukuthi uzoka uqede yini. Soka sibone ukuthi uzoka uhlale yini. Uthi labo bantu mase behamba abageji babuya sebezinyoka. Uthi ke mawulokhwe noma uvaleleke emzimbeni wesilwane uyayikhumbula ukuthi ubani. Ngesikhathi ubuka abantu uyawucabanga ukuthi abantu bayangazi, ulindele ukulwa, ulindele futhi nokuthi ubaleke unyenye. Mayibona umuntu nje kufanele ibaleke ngoba iyazi ukuthi nange sezongibona ukuthi sengaba inyoka. Kanti wena uboni inyoka, ubonani? Awuboni umuntu, ubona inyoka. Uthi ke yena usebuya kuzo zonke izilwane ekhona. Uyacabanga ukuthi zingaki izilwane emhlabeni? Uthi ubuya kuzo zonke. Kusho ukuthi njengoba ezinye nje ezinama life cycles azo amafishane. Kusho ukuthi mhlambe lapho usheshafe angazi.
mhlambe mhlambe intuthwane iyagxobeka uyaphuma njalo uya kwenye ilokhuzana. Yena ke ngokwakhe ukubuya kuyo yonke lemizimba yezilwane kwawukuthi experience, hayi ngoba wayebehave njengazo, kwakuwukuthi experience ukuthi isilwane esithize masine inkinga zaso ziyini, ukujabula kwaso kukuphi, sithanda ini nazo zonke lezo zinto. Uthi kuyena kwakufana nokuthi uyo experiment, uthi la emhlabeni kuzo experimentwa empeleni. Abanye bazo experimenta, uthi ke abantu bazofunda, angisho nje kanjalo, uthi abantu bazofunda emhlabeni, bahambe babuye futhi baqhubeke bafunde koze kulunge, bawolokhu behambile nje abantu baphinde babuye bahambe babuye. Mabebuya bazolungisa amaphutha adlulile, bazophila kabusha. Uthi ke naye ke udlula kuza zonke lezi zilwane. Kulezi zilwane uthi wabala nje inja, uthi inja nje ngikwazi kahle ukuba yinja, ngikwazi kahle ukuba inyoni. Uthi inyoni yokugcina nje ukugcina kuba inyoni uthi kwase kunogesi, kunamapholes kagesi. Wafike wahlala khona kodwa akazi ukuthi kwenzakalani, wabona isidumbu sakhe sesiphansi. Ngithi ke mina mhlambe washokha ugesi, uthi ke angazi, kodwa ngabona isidumbu sami sesiphansi sengisibuka kanje. Kulabantu ke okwathiwa bayabuya, babuya abagcinanga ukubuya ngaleso sikhathi, namhlanje basafika, zisekhona lezo zilwane, basekhona abantu abanjalo kukwanda kwezilwane. Nezinye ke sezikhona ezenza ububi obusuke ekutheni umuntu bekade enza into ethile, okay lesiya silwane uzoba yilesiya silwane. Nasehlane isekhona, kukhona namabhubesi adla izilwane ezinye, kukhona nenyamazane ejahwayo ephila impilo yani yokubaleka, ekade ijaha abantu osekujahwa zona. Akade bedla inyama njengalaba izangoma ezidla inyama ezihlaza, abadla yonke into abahlukumezayo, bagwaza isilwane baphuza igazi laso. Labo bantu laba kubuye kube abantu, kubuye kube yilabo abantu abazohamba bodla inyamazane ezihlaza, sebeyini sebe amabhubesi nazo zonke lezi ezinye izilwane. Hayi ukuthi amabhubesi ayisijeziso, kodwa umuntu osuke ejeziswe emzimbeni webhubesi. Uyazazi ukuthi mina nganginje, manje sengiyibhubesi, sekufaneleke uma ngifanele ngijahele izinyamazane kufanele ngizidle ngempela zihlaza ngoba bengivele ngisho. Nabantu laba abahlukumeza abantu abaphinde babuyiswe babe abantu, kwesinye isikhathi bayabuya ngoba uNkulunkulu unomusa, unalento okuthiwa i-great compassion. Ubathanda abantu ngalendlela yokuthi kulula uNkulunkulu uxoleka abantu, kodwa inature yona iyenze kuthunywe kuphela. Lona ojaha abantu mhlambe ngembese nani ake kujahwe wena ke namhlanje, ake ube inyamazana, ube into echayiswayo nawe, kanti inyamazana ilungile, inyamazana zidlela utshani. Kodwa ke kusuke ngeyona inyamazane le esuke ingene ithwala kanzima, so vele kuumuntu owayinaye enza abantu babe zinyamazane, ekwazi abantu ejikjela abantu, enza yonke imikhuba engasile kubantu.